Zeningixolele mani lokhu niyibona ivela leya nkanyezi ngisho sekuphuma ilanga. Inobungelosi enokungivezela ubuhle bezulu mangiyibhekile. Izihlalo zegolide zithutshulwe zagcina kumaqaphelayo mangibheka ubuhle bengaphakathi layo mangena ngeke kawubhalinkondlo ndoda. Zeningixolele mani lokhu niyibona ivela leya nkanyezi ngisho sekuphuma ilanga. Inomngelosi enokungivezela ubuhle bezulu mangiyibhekile. Izihlalo zegolide zithwetshulwe zagcina kumaqaphelayo mangibheka ubuhle bengaphakathi layo. Kazi le mpi yothando engibhekene nayo kwenqoba kanjani? Yehlulwa babamkhulu baqoma ukuyikhuza ngamakhuba lokazongibuka mebeyilamula. Lithi kehle lingizalayo, ndodana, uzoyivikela kanjani le ngilosi zingayi kuyokhanyisa kwamanye amagceke ngelinye ilanga? Umlomo, ishoba lokuziphungela. Ngoyinqoba ngamagama othando mangiyikhombisa ubuhle bempilo engiyifisela yona. Inkosi impela ishelwa ngamanga, mina ngoyishela ngeqiniso mangiyihlahlela ubuhle besibhakabhaka kuyithempela kulela khaya. Ngizoke ngiyitekekiseke, ngizoke ngiyifanise nobuhle besibeletho sikaMariya esathwala indodana yomhlaba. Ngizoyithuma lapho kuphuza khona uthingo lenkosazane zibone umfanekiso wobuhle bayo. Emathafeni ezintaba ngoyibeka esicongweni ngizise ukuthobeka komoya wayo. Ngoyishela njalo ngokuphuma kwenhlamvu yelanga. Ngoyishela ngisho isiqomile ngiyikhumbuza ubumntoke bamagama atshontsha inhliziyo yayo. Ngizoyenza ibheke inani lemali yezingubo zomshado, izitshele nabangani bayo, Thongisani bangani, ngiyashada kule minyaka emibili ezayo. Ngizoyivikela-ke, ngizoyinakelela. Ngoyifihla ngaphansi kwamapiki enhliziyo yami, izitshele zinjulu zenhliziyo, iyathandwa kazi inhliziyo litholaphi ishoba lokuziphungela. Vula amehlo omqondo, themba lihle, zowubone kwampumelelo mangena ngeke kawubhalinkondlo ndoda.